Le makethe yakwaMayimayi iyikhaya labantu ababalelwa emakhulwini amabili nabadayisa kuyo. Abantu abaningi abathanda ukuzijabulisa ngezinto ezithinta isintu eGoli bathutheleka kule ndawo. Yasungulwa ngo-1920 kanti abadayisi abaningi lapha abantu abahlobene nalabo ababa ngabokuqala ukudayisa lapha. Kwabanye babo uZodwa Dlamini nothi wazalelwa lapha ngo-1940. Kepha ke uthi asigcolisi neze isimo salindawo. Mina ngizelwe kule ndawo. I'm now 70 something, I'm going to 8 years. 80. Ngiyaku 80 manje. Ngithi kuwe into enjani le ukuthi indawo iminyaka emingaka inje. Yayivele sifiqe ngisho ingeyintshanga kwakuyitebeleza amahashi. Yize kunjalo abadayisa lapha manje bathi le ndawo isidliwe ikhulu egcwele inkohlakalo nezehlulekayo ukuyithuthukisa. 22 million osingabazi ukuthi uphelelepi kuthiwa senzelwe iproject la kaMayimayi silungiselwe indawo zokusebenzela. Namhlanje abahlala kule ndawo bamashele edolobheni laseGoli bafuna ukunikezwa amadayitele endawo abahlala kuyo bese iyalungiswa. Siumphathi kaMayimayi singosomabhizinisi abamnyama ekufanele bathuthuke. Le ndawo yayikhona ngaphezulu kweminyaka ewu70 kusuka manje seqhamuka iJPC izofuna amalizi asikwazi ukusayina amalizi ibe ingayenzeli lutho uMayimayi. Izikhulu zedolobha iGoli zithe zizodlulisela uhlu lwezikhalo zalaba bantu koyimeya yedolobha.